Sanibonani ngane zakwethu, sekuphinde ngabuya futhi kusawumuntu uthi waguza ubuhle bebhungu namanje busayidida intombi. Njengoba nazi ukuthi umculo kaMaskandi usebalazweni kangaka nje, kungenxa yokuthi umuntu ukuze edume kufanele bembange nomunye umuntu, bethukane, bexabane ngenhlamba, noma ubani ezama ukushonisa omunye phansi. And then umculo kaMaskandi indlela lo okhuphuka ngayo noma othengisa ngayo, so basuke benza i-marketing ngalokho, kodwa kuye ukuthi uma kufika kuthina abalandeli kufike ngenye indlela singa-understand thina lokho. Kodwa uNtencane umfokaZondi uvele wenza okuhluke kakhulu-ke yena-ke, njengoba nazi ukuthi omunye futhi umculo kaMaskandi loyo ushaya ingoma enamandla, ingoma ethandwa izwe lonke, ingoma ethandwa abantu, ayithi uma yishayela ingene kubantu. Wenza into emangazayo. Kunomcimbi ozoba khona nje kule weekend seJozini, wathi cha, ngicela mina ukuthi ngilande uGatsheni nje, ngimlande ephila uGatsheni, ngibuye nawe uGatsheni, naye ngamdinga futhi kulo mcimbi lo, njengoba aziwa nje uGatsheni ukuthi naye ingoma futhi uyayishaya, and uma yishaya ingoma iyangena kubantu kanjalo njengawe uNtencane. Lapha uGatsheni kwaGatsheni udlulisa wona amazwi okubonga ukuthi inkulu into ayenzile umfokaZondi.